bengameli umfundisi uDlamini osepititif ehlala eMpumalanga. Ngenza ukuthi siyabuka lapha ka Facebook, sesine Facebook, sesine Twitter. Comment, subscribe, nifake neinkinga zenu, sinikhulekele futhi nithandazise, sinikhulekele. Inombolo le enifeni WhatsApp kuyo, nibuze kuyo, nenze nama appointment asheshako 064 89 2559. Mbukelo khona ekhaya, lelo khona ekhaya all over mhlaba wonke. Siyakuthumela izinto zethu zegeza, iwasho, amanzi, into zokucleana igazi lakho, futhi siyahlola noma ukude. Nofuna appointment efast esheshako mosenkene enkulu yiyo lena number efuna ukuthi uyisebenzise. Ungene lapha ka Twitter ubhalise Mthandazi Dlamini, na ka Facebook nakhona uqhube ube umlandeli wethu, umlayelo khona ekhaya, mbulo khona ekhaya. Kukhona ukuthi imali kuwe iphele ezandleni zakho. Kukhona imali isayitsheze ukuthi imali nje kuwe umdala wakho nje imali kuwe ingahlali kwenziwa ngabantu abaphilako lokho emhlabeni. Singabantu esikhulekayo esisebenza ngamanzi ekhathini esiningi. Kuningi futhi sikugadile ukuthi ngiyakusho ngathi okubi ngoba vele siphila emhlabeni, but into engayiphiwa ngabakithi angisoze ngayilahla, ngisoze ngayiyeka noma abantu bangathini. Mina ngiyakwazi ukwangena kimi, ngiyakwazi engaphiwa kona ekuyosiza nini kuphi na kuphi. Iso sami ukuthi ngisize nabantu abaningi abahluphekayo abasenkingeni. Akusikonke okudinga imali ukuthi ngize ngikusize. Sometimes nje ungangifonela ngisho ukuthi inkinga yakho ngikukhulekele ulunga into zakho ngaphandle kwemali. Futhi ngesikhathi sokuthi ngisiza abantwana abahlukumezekile, abangena kudla, abangena impahla, abafunda esikolweni, abagoga abagugile, abangatholi futhi nokudla ngoba hamba sandla biya sandla. Ungafuni ukuthi yonke into ize kuwe mbolo khona ekhaya. Mbelo khona ekhaya uhamba yonke indawo, ngiyafisa ukunibona lapho ningazi khona, ngizokwazi ukuthi ningazi. Ngiqhubeke ngene lapha ka Twitter, futhi ningene lapha ka Facebook, YouTube channel, ni subscribe Mthandazi Dlamini, phinde futhi ni comment. uNkulunkulu anibusise namhlanje kuyisabatha, thanda uNkulunkulu angahambelanga kini entweni zonke enikhala ngazo nefiso zenu. uNkulunkulu anibusise mbukelo khona ekhaya. Umuntu osebenza ngamanzi, ngiwakhonze kakhulu amanzi. Ngiyabuka lapha nibhalile lapha inombolo la yase office, le nombolo la engintshela ngayo ukuthi ke iyasebenza kakhulu. Phinde futhi comment kuyo, wenze na appointment mufuna ukuhlola, phinde futhi ubeke nezikhayizo zakho nje. Mlelo khona ekhaya, mbukelo khona ekhaya, ungapheli imandla, sokuqhubeka sikhulekisane okukhuluma Mthandazi.